Ikusasa lakho lisezandleni zakho, kwenzeke Nizima Afrika ngiyabingelela ngiyathemba niyaphila igama ulinde kuhle usibongiseni umntaka Khumalo MC Dr Life #kwenzeka podcast siza bukhoma ngamagagasi omoya sakubingelela mukule kwenzeke namhlanje sikuphatheleke izinto zakhe ezimnandi ezikuthokozisayo umhla namalanga sithe namhlanje ake siye lapha na ke emshisandlo enkandla yebo enhle ukuziholela silanda lapha ke uthandazani umntaka Mncube uzomkhumbula ke ngama album akhe insizwa ke lena ke esithi masibona manje sitshela ukuthi hayi ngumafika izolo ngingasheke kona ke insizwa yase 150 noma ke yase Mnambithi cha ngisho nje ukuthi siye sibone umculo ma usuhamba kakhulu la ku TikTok sitshela ukuthi umuntu hayi uyafika lo muntu kanti hayi umdala endimeni 2018 ialbum kaThandazani okuhlula amadoda kuyabikwa yayikhona 2019 ngesikhathi ke sobhubhane le COVID-19 yakhe phala phani album ngicela ukubuza tjatha kanti ke ngo2022 ikhona album eyaphuma eyayithi ke oqhawe lami kanti ngo2023 yayithi ke kuyoshiyana izenzo kanti 2024 yilena ke esithe nathi sasukuma sikwenzeke samfonela samfuna saye samthola kodwa akubanga nzima funa sikubonge lokho ngoba kuye kubenzima ukuthola amanye amaciko ethu eniwathandayo nifisa ukwabona kwi podcast but akubanga nzima kakhulu sithe masithola nje yavula izandla insizwe yakwethu yathi hayi mfoka Khumalo sengikhona sengingangawe kanti ialbum ekhona njengamanje ethandwayo sasibaningi leyo ngoma futhi ke iyathandwa ngoba yona etrenda kakhulu sithe singelela ibiku number 14 lapha ku YouTube on trending songs kodwa ke uthi buya ku number 2 uzosichazisela ngakho konke lokho Thandazani futhi akubingelele bashobana mfowethu ngiyaphila futhi njalo hey wamukelekile ezindlela ezinkulu mfowethu isekhaya elikhulu ke lelilo leli ikhaya elikhulu futhi angibonge isithuba ohlelweni leni bafuthi nenza uhle kakhulu esithandayo lo sinika ithuba ke Mfowethu. kahle kakhulu thina njengama artist yangathi asaqala ukuvela lesifisa lokho kwenzeka bafuthi ngiyabonga kakhulu nje ithuba engithole namhlanje Mfowethu. kade ngifisa kodwa ke ngokuthi ke phela kunalezo zinto anyane ezenza singahlangana kodwa lakho sengize ngafika hayi sesifikile mfowethu ugcwele indlu manje ngiyabingelela nje kubabukeli Mfowethu. nakubalandeli bale broadcast la ekhaya mfowethu nginemukelekile nami futhi ngiyanemukela shalo phela sesikhona isigole sikazolonke hawu usekhona baletshelwe zingalo nje ingoba ayikho lapho sekhona ungalonkulu kazwelonke cha futhi uyithandazani lo mfana kaMncube sure enkandla enkungumathe emshisandla mawuthanda yes yebo bafuthi usekhona ngaphakathi uhle nawe mashobana mfowethu cha kodwa asihlale kuyona sifisa ukuthola kabanzi ngothandazani because siyafisa ukuthi uma kudlula iminyaka noma mase sinibona lapha phambili senibadala masilandela umlando wenu sifika siwuthola la inkundla zokuxhumana ngoba ayiyagcina le yanto ka YouTube ayilahli lutho ngifuna futhi ukuchecka njengensizwa ekhulele emakhaya ukuthi ifunde khona emakhaya usilandise nje ngempilo ethe yaphilwa uThandazani until size singene ke emculweni bese siyiqala ke sesiyithatha lapho sichecke nabazali ukuthi basaphila yini usilandise nje ngoThandazani as a whole ongafisa sikwazi njengomculi esimona esekuma trend esela esefona kubacula abatrenda kakhulu nabathandwa kakhulu ngani yakwethu cha mashobana ngiphinde ngiqale nje futhi la kakhulu kwesabazali ngoba imbuzo engihlangana kakhulu eyabazali yes abazali futhi bakhona abaphelele nje nabafuthi ke basekhona noma abanye sebengasekho kodwa bakhona sengisho ukuthi imibuzo eminingi enokuhlangana nami futhi imibuzo ethola ukuthi ibuzo ukuthi abazali sesenabone lawe ingoma zami ezibangakhona ngithi yakhumbula kusekhona ingoma ezithi mfowethu rest in peace ziningi kakhulu kahle uyazwana nalo kusho ukuthi ngizothina nindlela engidaleke ngayo ethi mayifika kimlento indlela efika ngakhona so ngizosho njalo kodwa nje futhi abazali bakhona abaphelele okay uThandazani umfana wasemakhaya ngikhwele khona enkungumathe emakhaya enkandla ngafunda khona iprimary ngafunda khona high school yami ngaqeda ngahamba ngaye eGoli ePitoli endaweni yasePitoli ngafika ePitoli eGoli la ngifike ngahlangana khona ke nezinsizwa ezayishaya kahle kakhulu okuthiwa umtenziyo bazazi kabaningi yebo uqhoma sibhekaniswa ingqolebhe emagqibela loshoni enkandla yangakeni phela akamameke lo ngamfica ePitoli safunda isikole belethi isiginci sakhe esikoleni nomanga wena isiphambano mina ngisuka esikoleni emakhaya ngoba mina sengiqede iqala so ngamfica kayi ngamthola eshaya lento kanti vele emakhaya ibivele ikhona lento iphila ngoba mina ekhaya bengicula igospel ngicula iChathamia bengilo muntu nje even esikoleni bengumuntu ecula bayazi abangakithi abangaziyo nayo ujoko lo so isuka lapho lonto le hambe ke ngifike ePitoli ihlangana nezinsizwa ke kube mnandi umtenziwa sidlala iginci kubezobe uthi noje kuyaqeda ke esikoleni bese yafika ePitoli
ngimthathe kunjoko ngimhlanganise nebandla ke bona umuntu yenziwa siqoqozisa sonke ukuthi wangangimazi vele ukuthi muhle naye la sisuka hayi ke ihambeke lento ikhuleka hayi liqhamuke ihobosha ke nami ngisebenze na ukuthi ke mina into mhlawumbe engathi ngishayile noma engathi yenze ngiphuze ngathi ukuvela kubantu noma ngiqalisa ukucula bengingawunakile umculo bengifocus ekutheni ngisebenze yabo futhi ngenhlahla kumsebenzi ngawuthola kodwa kuloko ngikhona ngijoke ngimbheka waba nenhlahla ukuthi wena azwagcine vela mina lo ngikhona kodwa bengingabonakala but bengila kuma backings nje so kwaze wafika isikhathi sokuthi nami ngibona isidingo sokuthi hayi man awuthi ke ngenze ukutheka yabo sayikhuluma nje futhi nendoda umfowethu ayisikahle nje mfuthu ayinama ukuthi ngiphume ngibe khona engikwenzayo kwaba nankinga nje kwaba kuhle nje kwamnandi oba namhla kusemnandi so isuka lapho lento no ngifuna ke ungena sithi kuyihlehlisa kancane singasheshisi sithi kuyihlehlisa kancane sibheke usesikoleni ungivimba impela ngishesha singayinqampula ngifuna ukuthi ke siyibuyisele la ekutheni uyafunda ngiunderstand ukuthi ubumuntu ebukholela kakhulu ekutheni ufuna uyosebenza as much as umculo ubucula ubunayo lento yokuthi mawungawucula ingakwenza into ethile bengazi mina ukuthi mangingacula kuyokwenzakalana ngangazi mina bengizamna ngizothini lento as much ngiyakuzwa ukuthi ubungawunakile kodwa kwakhona ibisho lento ukuthi hasi mangangena kodwa mina kulento ngafike ngishaya khona nje kahle kakhulu ngoba even nalabe ngitohoza khona mina abafuthi bengitohoza nabe bazi mangisuke ngicula nje mina bengithi bangicula nje ngomlomo wami ubungahlala ungadansi so bivele nje khona bengazi ukuthi nje ngoba into nje bengiyibuka nje ngathi yazi ngathi fanele obani kahle mina nento odumo ngiyayisaba yabona so bingishaka makufika into enefana lezo ukuthi shoot nami sengizohamba ngivijwa njengonjoko ngishuta yabona into bengingayinaki so kwangifikela nje lento ukuthi ayazi na ukuthi ngingene studio ngicula mina ngafika mfuthu ngahitha ngealbum yami yangiqala ukufika ngayo mhlawumbe ngikhumbula endlela emsazweni khona ingoma lapha eyinzima ethi musana kumvimba madoda mike nangibulayo leyo ngoma leyo uyakhumbula ukhipha le album ubekuyona le ngoma obuyisebenzisa kodwa bengathi yinto kuzokuthiwa ubani manje locula le ngoma ileyo album yokuqala ngqa ngangifika nje lapho album yokuqala leyo ngafika ngayo le mina ialbum nealbum futhi ayikho ingoma engingathi mhlawumbe nayisange sisivele kubantu ngaphandle le album engeke ngakutshela ngayo ukuthi ayizange ngithola ithuba 2019 covid kodwa nje konke lamalbum ngoba la ngakubala ama hit album yothi nama hit nqwaba ngazi ukuthi ngakubala ngifike mhlawumbe namanye nawe yawazi so qonda ukusho ukuthi kwacaca ngifika mina ukuthi content engizoyenza so kwakuthi ke phela kwesinye isikhathi akwenzeki ukuthi mawufika ukuthi vu kuyenzeka nje uthola lokhu ukudla kancane lento engithandayo mina ngithanda lento ethi vu ngoba iyashesha futhi ukuthi cha sothi uthwele bhena so ngicela ngikhula ngabe ngikhula kahle kakhulu angisolutho futhi no ngifuna siyicheck ke la abazali bayithatha kanjani lento yomculo mfowethu bekhona amagagu kubazali noma nje phela emakhlatshelo yazi emakhlatshelo emakhaya uyakubona ubugagu uthi umzali wami uyigagu angifuna uqala ngoba lapha ekhaya kithi angazi ukuthi kwenzakalani angizazi uma ngizothi ngafuze ekhaya komama babiyela or ngizothi ngoba uzojabula ukiss before umfo kabiyela ukuthi ihlobo sakhe ngoba ekhaya angifuna mama kodwa ke njoba ngisho ukuthi mina lento okucula kimi bivelule ugcobo ngoba masikhula ngisibancane abafowethu mina bengumuntu bethanda ukuhlabelela khona ekhaya nje umama ngithanda ngikuculela umama yabona so umama wagcine ngipointa nje ukuthi hayi lo kuyoba umculo linye la kubafowethu nje bebonke mina ngineyibonke ngayiqa nje umama ongizalayo awusoli madoda ubocongo zefuku lo mshini ogayichela lokho eshe lapha nje igumlala igumule igumule kuze emnyama sohlanti azonithole kanje nebafazi bana yile alise nemfazi lethambo ibonke kamama lezo ongizalayo angetha zona athi sebe wena kuZafrika isisasaqopha omama ibongo thina sazala omama bazintsizwa yebo amagagu hayi labo mama bethu kusokugcina ezabona mfoko ngobe kodwa phela hayi kabi ngisho kabi awusendlini kungazwela no mfowethu okay ake singene ke mfowethu ngifuna sizinze kule kamti yenziwa kodwa siye kamti yenziwa ake size kuhobosha la khona uhoboshe sefikile endaweni yasemadolobheni wamthatha wamhlanganisa nebandla kufika kanjani ke wena ukuthi uyombhekhela uwena inombhekhelayo iziphi ingoma ongasigabela ngazo ukuthi cha wemfo khumalo ileza ngoma ngangikhona kuzona album maningi manje yazi angazi ukuthi ngizobala ngithini ngoba nonjoko thina siqala ukuqoqozisa uqala ukuqoqozisa nje kanti besenza na idemo senza idemo thina emva kakho idemo kakhuzana nje senza emva kademo kakhuzana sakuqoqozisa idemo
la ukhuzana yenza khona so kwaya ke silokhu sikhipha la album amanyana khona i-album yokuqala eyibheda kakhulu engazange nje ibe kahle kwakuthiwa ikhawulana album ethu yokuqala leyo sesishuthe sobabili oh yeah so maningi man cishe ama album engangisebenzele njengoba maybe ala ko 4 kuya ku 5 ngoba i-album njengoba la bengasekho khona album yokugcina la engasekho khona engaze ngadeleleka khona kakhulu khona inkabe yangidelela ingakho engayikhohla khona inkabe yangidelela sasijwale nayo kakhulu yathi awuyini wena nedu uphume ngizokuphuma wena ngizoke bese kuqhuma ibhomu le album ethi sengiqomile ilona album yokuqala le ngabanga kibuye kuyo yonke la kusuka lapho kuya le musana bathi mama ngiyabona leko bese ayishisa kanje kanje phela njengoba eshisa futhi ngiyayibona i-breakthrough yengoma ukuthi ingoma isithandwa wonke umuntu but i-breakthrough unjokuba ishape le ngoma yona phela album manje uyathengisa ke leyo kakhulu lethi sengiqoma maye bakuhlekisa bathi why kunede phuma ngithi mina lesikhathi sengikhipha album yokuqala bathiwa manje why kunede hlehle wena njengoba bese kushuthi kanhle ubuli ibhadi kule ndoda yayibona so manje ngikhohlwa le nto ngaleso sizathu ukuthi awu yangifica kabi le nto uthi unamadoda ngilale phansi kanjena le ndoda vele kwamade nginede ngiphuma inxiwa bese seshayile uthi uthi imbe ngihle enyaweni zayo yabona so kwaba njalo ingakho ke engayikhohlwa ukuthi ikhona into yafika emadlebini kimi ngale nto le yabona so uMdumazi nidibela kanjani naye pho uMdumazi kahle kahle ube lokhuza noNjoko bebexhumana noNjoko nje yazi mina mfowethu into enza ukuthi ngingaveli kakhulu eyintweni kanjoko ngisho ukuthi bengihlala ePitoli noNjoko mina sheshe ngathola itoha khona indaba bathi kusethokoza ngabuya mina ePitoli ngeze ethokoza khona eGoli so ngazoqhubeka namatoha kama abelungu usebenza njengoba namhlanje ngisebenza mina so ngabuya ngazotohoza ngapha uNjoko into enza ukuthi ngathi umbona ngathi uqhamuka isikhathi esiningi yedwa uvela yedwa ingoba isikhathi esiningi nebespende emculweni mina ngingapha noma kuziwe kuyimcimba sithoni nabe ngiza la emcimbi emtheni ukuthi buye ngibona ubengagidi bengiba khona nje ngihlangana nestudio kuphela ngimbhekise senza ingoma kube right futhi angifuni uqamba mange beyibhalela umfowethu ingoma zakhe cha akaze ngithi akusikhona ukuthi unengoma zakho lapha hayi lutho cha bengeke ngoba nanendlela ke ecula ngayo iyamvuma impela ngathi ngiyamvuma ifuna yena ngathi angaqhama nje ngoba nami mangilalela beku right khona ngibheka so kunzima ukuthi ngathi kukhona ingoma engayibhala mina bese nginikeza uNjoko ushuni wethu awusondeni na kancane kodwa futhi mawusibeka nje asicule sizocula into eyifunayo because mina ngiyakwazi ukuhlala kuye uyangithola ngiyakuthola so now ke nasebenza nehobosha yafika ingoma etrendayo usungasekho yayisiqala ke yafika inhlamba yami thanda yafika inhlamba yami oba inhlamba yami inhlamba okaqala ukujima ngaleso sikhathi ngangaqala kodwa khona sengiyisigoqa sazoxoxa indaba kaBhiso ukuthi ithi indawo kodwa siyeza lapho okay ngifuna ukuchecka ke bhuti omdala ukuthi okay ke usuyaqala ke album yakho ubani lokukhuthazayo ukuthi ngene studio noma wena nje wayikhuthazayo and wangena kusiphi studio ubani lokukhuthaza mfowethu mina futhi ngifuna uqamba manga akekho umuntu angikhuthaza ukuthi nje ngoba bengazi ukuthi lento ikhona kimi yaphila sure nanokuthi ke mina umculo uyangigulisa mfuthu mawusuku usungificile mawusungificile ngiyagula angazi ukuthi umunye umuntu uma usuku ungayiphiwa lento ngeke uyiunderstand into engishoyo kodwa umculo uyisifana nedlozi unesikhathi lapho kufica khona namanje nje mina la ngisebenza khona bayangazi even abelungu bayazi mina ukuthi mayisingificile lento ufuna uthola indawo yakho sinjalo nje mina noma ngene endlini la ngihlala khona ngela ngikhiye sure ngoba ngifuna ukuba ngedwa ngenze lento engifuna ukuyenza yabona so kwavele nje kwayifikela ukuthi yazini angenza into esonga ifonele enkabe endoda ayimani hayi akukho lutho kodwa sengifuna ukwenza 1 no 2 no 3 hawu futhi wangisupport kakhulu mfowethu hayi kakhulu nje wangisupport ukukhonka engikwenza ngenza ngamlalelisa wajabula naye sakukhipha kusabantu kwagcwala indawo yonke nje bowakuzo so kuze kube namhlanje namanje futhi sisebenza kanjalo akasishintshe lutho so na wakhipha kusiphi studio kwesokuqala mina lo ngaqala ngicula futhi ngikhipha kwa Yan Smith lapha emaphoze not amaphoze kuphatha amaphoze ngokomculo kwa Yan ingoma abantu abaningi nje abadumile mfowethu lo ngaqala nje lo kungafika nje shile sound esiguli nje kulezi insuku iqhamuka kwa Yan umunye engineer wami nje mnothuthana akekho umunye hayibo kusekhona kuYana engakashoni umlungu baba lo khona kwaze kwafika kwayilo mfana wakhona omixer Mr. Wenza kakhulu uyagijima unamandla phela uyo lo khipha lezi zinto ndo uyasazi isizulu uyazama kodwa nje ayikho into angayiziphela ngithi uyazazi lesizakithi ukuthi ifike zithi hayi faka lona khipha lona ayibona into njalo so na ugcine sezwa noma engakwazi ukuphendula okunye kodwa usezwe ukuthi ukhuluma ngani kufanele yazi masikandi ube semazweni ngoba yabona umuzonjiniyelwa umuntu kwayena
ongayazi lento akhuluma kodwa khiphe lento efunwa abantu uyayibona ukuthi le umculo ngempela unayo lento laba belungu kahle ngempela ilanga kusafuneka behlonishwe inkulu kakhulu into abayenza ngoba nje obusho lwamlungu loya ukwazi ukuzwa la kufuneka ngene ibongo uyazi ukuthi kufuneka enze nezibongweni zakho umlungu wazi ngeyibongo uyazi afuna ngene khona inkikizelo uyangasenda awufake yena uthi umtshela nje ukuthi uyazi lo muntu uyakwazi ukumisa master ungekho kodwa uthola into yakho nila iqondile ngumculo wesintu khuluma umculo wesintu no hayi iyakhuluma lento kufuna ngempela abanike ithuba ufuna abanike ithuba so nawo ke mfowethu ke wangena ke wayishaya album yokuqala sipho mfowethu ingqinamba akaze ngabikho ingqinamba mfowethu emculweni nje wonkana ngoba ikhona intsha iyabuka ngapha iyambona Thandazani uyatrenda manje uyathandwa ngabantu left and right and center kumphucuzeka uyavela everywhere now nobani sefuna ukuyisondeza noThandazani ngoba into yakhe iyabonakala so ingqinamba mfowethu since uqalile kwialbum yokuqala kuze kufike manje sithatha usibeke mfowethu mina nazi futhi ingqinamba engingazisho engibhekane nazo sure emculweni indaba ongena e-studio uqala lokho ungena e-studio kakhulu e-studio engishoyo kuyadura futhi ngizothiwa kushibhile kuyadura kwayani mawunamakoti ungamtsheli makoti prize obuya kuyeka ukuthi wayengangiloboli kanti umali nayo so uyayibona hayibo ngiqonda ukushintsha enjalo futhi ukuthi kuyadura futhi studio iyona into mina kimi afike angayiboni ukuthi yona into yaqala afika kuba inkinga ngoba bephoqa ukuthi ngicaphune emholweni wami njengoba ngithi ngiyatohoza ngihambe ngiyofaka ngale yabona and imali ehlakaniphile wakuphoqa ukuthi impela icishe almost ibudget yasesimanzi yonke yayiluza sure yabo ngendaba ye-studio esisodwa ukuze ukwazi ukuphuma into se-studio ongayazi ukuthi izofika kubantu benjani yes so njengale album engisho ngithi ayenzanga kahle kodwa ngakhipha ebomvu imali but yabona ngaluza kanjalo namanje eqinisweni mina umculo ayikabikho into futhi ongenzela yona etheni at least ku YouTube sokhona YouTube manje akusafani but nje ayikho ngempela into engathi njoba ngithi namanje mina ngisasebenza umlungu ngiyasebenza yes ngoba angikwazi ukuyeka bese ngithi ngizohlala ngibheka umculo ngoba ayikho into etheni okwamanje usuyibonile yebo so izona nqinabo umculweni futhi umuntu engayisho mina umuntu ufuna ucula umuntu ufuna ucula angene emculweni ngoba ekwazi ukucula akaphushwe lento emphethe akangafuni ucula ngoba ebona Thandazani ukuthi hey uthanda ukukhipha ingoma iyatrenda kulamalanga kunzima kakhulu futhi kunzima namanje nathi ingoma yami iyatrenda njengoba ngithi kade number 2 ku YouTube kodwa kusenzima nje uthola ikholi ukuthi kube khona umhlelo omcimbi athe ndoda no ngiyakubiza abanthile ukuze angazi mafuna kuze kube khona umuntu ozothi mbizeni manje you understand kunzima nje futhi akabikho lula ngalondlela ngiyakhumbula sincokola siza ngapha sisemontweni sixoxa ukuthi noma afika izolo womunye abantu enabo kulomkhakha wengoma emnandi ukuthi umfana ushaya u3 million engaqali ukushaya but lena ke ihlukile ngoba ukwazi ukushaya within a month sebenza kakhulu but akukho la vela khona should yezinto zengqinamba lezo ukuthi ligcina linganakeki njoba ngisho nje ukuthi kancane lo mfana ukuthi uthole njengama fix lesebenze kangaka kodwa kancane ukuthi uthole elinye iciko limpostile ngokusebenza kwakhe lo muntu ushaya imillion within 1 month yabona so akwenzeki kodwa futhi asizoblame umuntu lo ngoba akekho akusumsebenzi womuntu ukuthi makahlale ukuposta yena so nawe kusekuyinhlahla yakho makwenzeka waposteka ngaso sikhathi abantu behebeza mawulele futhi abantu bakulokhuza kodwa usebenzile le album mina nyawodlule inzima kakhulu futhi le album kodwa ayiwatholanga amandla afana nala kodwa mina ngilalela ngokwami ngizwa nje kahle ngizwe ilevel eyodwa ngoba namanje noma idlala izingoma yabo nje uma basengazazi nje azothi awamqhafazi babasi wefowethu wazwathukulele wazwathuka yabo nje uma basengazazi nje masingamdlalela nje sona sonke sihlanganise singamtshela lutho siyimix akakwazi ukuhlukanisa ukuthi yani yes ngeke ngiyakuthola indlela mina ngeside dam ngokuzizwa kwami nokuzazi kwami mangibhala zikuyilevel eyodwa zengoma kodwa leni sungasuthi manje ingoba yini ayificanga isikhathi kodwa ayificanga isikhathi lutho le ificwe isikhathi lezi ayisikhathi hayi angeke ngithi isikhathi kahle yini kodwa uyacomplain ngiyakuzwa khona uyacomplain ukuthi hey ziningi ingoma zabantu abangayitholanga bese bezothola lena but sikhona ikhalelayo ngizosola imarketing yami ngizosho at ngoba angeke ngikhale ngamuntu futhi nakulokho ayikho into engiyenzile ehlukile kunokudlula so ngizosho angeke ngithi isikhathi qinisile ngiyakuvumela uyangehlula eqiniso la kunayo impendulo lento yabo naba ngazi kwenza ngaleni yes ngoba usho ukuthi isiqi usabisa into eyodwa is marketing yakho still the same akaze kushintshe lutho nje akuna manager mina ngayishintsha ngaqasha enye cha lutho nje
salukuyinto yonke into yami isikhathi mfowethu istudio sisodwa isikhathi sokurecorda sibe sisodwa ivoice iseyodwa isikhathi sokukhipha sokuyipha ingoma kashuya ikhona last enzima iphinde yabuya futhi enzima so ayikho into eshitshila lapho kwakucontract in peace ngonyaka odlule onzima namhlanje manje khona nangu sesibaningi unzima namhlanje so uyabona lento iyafana ngiyakuthola isikhalo sakho ukuthi sikhona ingoma nengoma lapha ayihluka into ehlukile ayikho into eshitshile so ke ngane yakwethu sisayithamba nje kamnandi ngifuna ukubheka ke ake siyikhulume le ngikuvumise mina ukuthi but isikhathi sokuthi sesibaningi ithandwe wonke umuntu nami ngiyithande kwenzeke ithatha ucingo ikufonele ukuthi sayibona into yakho so now nguthandazana usenemali manje ithini into usukhothwa phansi njengoshukela intombi ziyayikhalela manje ithini imali unayo mfowethu manje njengomuntu phela ose right imali nginayo mina ngithi ngiyasebenza yomculo cha nginayo kodwa futhi udume kanje mfowethu phela kusadlule edolobheni manje cha phela akusho phela futhi uma udumile kungena imali ngodumo imali ifakwa kahle kulamalanga imali ifakwa ama event no lokhuzana online manje basowadlula nokhetho ke le yabona phela ukukhethelwa ngifica ngisho nabe ngibomvu nakho ngabe ngibuza khona abungibuza lapho ke lo mbuzo lo ukuthi khamba kanjani ngabe ngibomvu futhi ngabe ngibomvu so kwaphambana nje kancane ngaphume ngakhipha emva kwalo kodwa nje cha futhi umculo hayi angifuni qamanga ngabe nalutho futhi ngifice uhamba ngonyanyavu olukhulu khomisa phela ukuthi unyenza futhi uchala kabikho kodwa ikhona ngqono njengoba ngishithi ngiyasebenza imali nginayo ngempela nawu ngiyaphila nginalutho ayabona khona isikole sethu mfowethu na umculo lana nuzwayo nje imali yabelungu lokuba ukho asazokuthanda zabani mazi kahle kabakhoma kahle isifundo akekho umuntu wangifaka e-studio la loti la kahle ngathanda zalutho umuntu kodwa banawe nayi kwenzeke nayi khona bafethu hayi sisebenza ezinye izinto sambe sizophesha shuthi mamazi umculo siyakhuthaza amaciko the time usalinde isupport usalinde ukupostwa awuzame na ukuyiqoqela ungamasente usenzela ngendlela yakho futhi yazi uyabona nje uselapha yazi mina cisho kwa album yami bekuyileyo thoqhawe la bekuyesithathu umama wayiza umama ongizalayo umama wami wangitshela emehlweni wathi Thandazo umculo uyeke umambuza ngothandazo Thandazo umculo uyeke wangibuza ukuthi imali ngamtshela ukuyenza uthe amakhosikazi singabatsheli wathi hey mfana mali wathi wathi ngicula imali ngathi mina ngicula imali kuphi ngambalela yonke lento basket nani yonke into okuhlukana wathi ngathi impela wathi lo mali wayikhipha wona ngathi yebo wathi hawu uyeke mntanami awusukata amaskandi ko bengaganwa yazi khona ingoma yami ke lapho kwaqhawe lami ethi wayekethu mama Thandazo ngisize ukanwe maskanda baganwa ubaba wayengathandi ukuthi ngicule yethu sabamazo yayisuka lapho lo ngoma le yabo ukuthi mama uthini manje nje maskanda baganwa sithi siqoqa nina nibe nikhanda ingoma sithi siqoqela nina nibe nikhanda ingoma akuningi futhi kuningi mina engomeni zami nje ngibalela igama ekeyiningi kakhulu mina engibhale ngazo kodwa uthatha abanikazi abazabazi kodwa awuliciko mfowethu uyayuzwa lo mushwana angeke ukuthi mina ngoba ngiyibhimbi angeke ngikwazi ukujika kwelilodi ikhona la ngapi hayi lutho right mfowethu ake sizelana ke mfowethu ngifuna ukuthola isi style because mina ngizothi istyle sika Shwi uShwi bumlandela ubumthanda umlandeli wakhe kahlahle uyiqhawe lakho ithini into ngoba phela hayi lesandla sika Shwi mfowethu benomuntu akhala siqinile mfowethu mina kahlahle because bafuna manje ngabafuna ukwazi lokho uShwi nomuntu ekhala ngizothini bebengamaqhawisi futhi bengulanda emculo wabo ngoba namanje mina mhlawumbe makusuke ngizoya e-studio kwesinye isikhathi ngiyakwenza lokho ukuthi ngirehearse ngihambe phe wabo ngihambe nabo like ngidlala ingoma yabo bese ngihamba nabo so mangisuke ngivula ivoice mangisuke kodwa lokho akusho ukuthi angithatha ingoma zabo ngisuke ngenzela ukuvula nje izwi ngoba isikhathi esiningi even noma ngidlala sengise studio recorder mina ngidlala ku A ngokwe studio ngiyazi ukuthi ulahlekile ngizosengikhuluma nami eze podcast phela so mina ngidlala ku A ngaku A lapha ne studio mabe so bengirecord ngweginci ukhiye kahle ngoba lo show abakuwo so uma ngisuke ngirehearse ke kuba lula uma ngisuke ngirehearse ngabo ngoba ayikho into engihlula e studio so vele
sengivuthwe kakhulu bangisuke kade ngihamba nabo la but ngizothini ayikho into mina angeke ngithi ngene emculweni ngoba ngizolingisela noma ngifuna ukuzoshaya ushuni wabo bengingazi mina ngizwe ngani ukuthi ngiculiswa kusho njoba ngisho nje njoba usho nje namanje ngisakuphika mina ukuthi ngiculiswa wabo ngoba mina ayikho into engizwayo hayi bathi abantu ngaxosa ngizokho sesalokhu nje ngiphusha lapha ngeMC ngasathi uma ngifaka umuntu yenziwa nenye ivideo ya trenda nje kakhulu 2018 kwikhuphuka nezakho hey bathe kubani lokhu nje uzokwamchuna ngicasukanga kanje oh ya ngithi ayibona manje yabona ukuthi angithanda lento copy and paste but manje abantu bacindezela ukuthi hayi wena usibani wena so ngiyakuthola ngizama ukuthi ngiyakulandela yabona TikTok njengoba lengoma lokhu itrend TikTok kuye wavela nezinkulumo zokuthi to sebekhuluma kabi ukuthi bethi abantu hey uthandazana udlile umzila udlile ulayisho yabona so manje lonke inkulumo isiyaqhatha nami ngiphatha kabi ngoba angifuni ukuba kufike kanjalo kanti abantu engibahlonipha kakhulu lento engisuke ngisho ngithi abakhulume ngiyayimina naloko kanjalo engisuke ngiyimina ngempela ukuthi abakhulume ngoba ibikhona ngempela le nto kulabantu angifuni ukukhohlisa manje futhi le ngoma kule album ngiphinde kabili futhi sibuyile ubuso akufanele ngichanya kubona nenkani khona into okhala noma nje usakhala ngealbum adlule ubona uyibuyisa yabona namhlanje lapho impucuzeko ngizongena ngayo leyoqala shwi nomtekhala tikonakala kuphi tikhulumani phela la ngafa manje webhuti awutshele mina mfowethu ngoba phela mfowethu khona kodwa ama-talent abantu abafani webhuti phela uyasho unoshwi mfowethu uswahlula abaningi ngiyacabanga ukuthi baningi bewuzama akaze ufana noshuni wamabonga ushuni ngokuphaphela awuphapheleki kufuna ngempela ube ligagu lapha kufanele ube ligagu futhi ke mina into engithandayo nalezi ingoma engisho ukuthi ngiyayishaya zabo ngisuke ngidlulisa umlayezo othile angivele nje ngisuke bese ngishintsha ingoma yabo binjalo yabo njengalena nje entsha ekhona sengubonile ukuthi awuyazi akazuyizwa izinkulumo yakho ukuthi usahlekile khona lentsha ethi wekelina koloko bomvu siyanukhumbula kuleli ncula madoda lindawonye ngilaleleni minayi esiyashintsha masiqeda lapha lengoma uyilalele ayike kanti khamile yini ngithuba usuwenza mhlawumbe le thuba ngihambe yola album yonke ngizwe ngithi ngisho ngiyekula lama trending song ngoba thina silale bakuthiwa yephu avele siye kule ngigijimisalele kanti khona engakuzwana kodwa phela usicole besikhathi asikho nibaningi nilalela mngani yazi yakholoza mina yazi yona engithanda mangithi nibaningi yona ngithanda kakhulu ke mina lo ngoma le kakhulu yona le Thandazani mfowethu kukhona ukuthi ingoma zakho ziyaziwa njengalezi khona abantu abangakakwazi ukuphatha kanjani lokho ukuthi ingoma khona umuntu ethe ngene taxini ingoma yami bayicula abantu abangibona banginotice kukanjani kuwena abantu sebeyazi ukuthi wena oshaya lo mculo abantu bayazi ukuthi mina ngishaya lo mculo kodwa ngalenkinga yokungavili kubantu noma yokungaqashiki basekhona abangangazi ukuthi mina ngicula lapha kodwa umculo wami ayi sekukancane manje ukuthi uzothi khona umuntu olali maskandi ongawazi unless kuumuntu ongawazi maskandi total kodwa olali maskandi ayikukancane futhi uthi umculo wami awazi yabona kodwa uthandazani kusengenze ungamazi njengoba baso nje akangazi ayi umabaso mfowethu mashobani unebhalethi sizele wena lapha i-team yami ngeke iphindi mfowethu ngosala ngedwa so hayi ukuthi isihlobo sami ngizwana amagazi kwami kamabaso hayi nami ihlobo sami phela womtunga lapho ikhona mashobani ingoma lapha ethi engicule noma maphungula le album entsha mama maphungula enganzoma ethi sizwana somuthi olala lapho ukuthi ngempela siyahlebana ngusukeli khona ingoma ethi divika gogo kamabaso ngafela ubala we uzoyizwa lo ngoma kodwa mfowethu ushayile phela lena sasibaningi mfowethu awusithi nje kancane ngale voice yakho unamalini ngizongiphatha phela sengidlala live manje obuze umuntu yenziwe ukuthi ulive kokhela malini hayi le ngoma leyana futhi ukuthende nje isiqeshanyana le ngoma ngithi yashintsha kanti ngiyathatha shintsha ka3 le ngoma so ngishilo ngitshele ngathi mina nami ngihamba ngiyola le trendayo so kuna le piece nje abantu abayithande kakhulu ethi sengisele ngingidwa kubantwana baka mama
sasibaningi labafowethu awubheka namhlanje ngingedwa maye kufa wekufa lamahloni wathatha bonke angithola mano but yakufica le ngoma ikuphi la yakufica khona noma uyihlanganise nezinye usa studio umfowethu yazi angifuni uqaba manga ngithi njengoba athi lethe siqale eqaleni ukuthi ngabe lento engikhuluma ngayo into ezenzakala empilweni yakho cha nje futhi izinto nje ezenza mningoma zami njengoba ngisho ngomningi so ngikhuluma ngezinto nje njengoba hleli nje izinto ezenzakalayo noma ngixoxela into engizwayo bese ngiphatha kabi usuyithatha njalo ngixoxela ingoma zami eziningi more than 5 to 10 ingoma ezikhuluma abantu kodwa ukuthi abaningi azibazabazayo serious yabo sabile ngihlale nawe Thandazani mfethu mhlawumbe ukuhlala nawe kodwa uthi ngempela uyazi ukuthi ukhuluma ngiyakutshela nasi ziningi kakhulu yabo nje khona ingoma yami kule album ngiyakodlula ethi iminyaka ethi uyabona mina ngihlele jele iminyaka mfethu uyakuthanda ukucula engidlale ngayo ngiyangisabona umuntu donkosi ngcono ngithathe dobuhlungu ngami ukuthi nasekhaya akusekho umuntu sebashola bonke no mama wafeka longo mfethu ikhuluma yazi lento izohamba ifika ola wayixosha khona yeah so ikhuluma lento ikhuluma ngempela ngento njengoba injalo futhi ikhuluma ngomunye wabafowethu engibaziyo owabosha iminyaka uyazwa ugcine ngasabona umuntu kwashona abazali bakhe bonke kwabhujwa nje ekhaya kwagcina ngasekho umuntu so nje nomama wakhe wazohamba emhlabeni ngempela ekhala so yeah injalo ngempela kodwa mina ngikhalisa ukuthi inkabi yami italent unalo ngoba why ngisho ukuthi talent unalo it's because yabona into eshoyo ukuthatha istory usicule I don't think inote phela ngoba sengihlali yes kodwa ngiphila naye futhi nakazi ukuthi le ngoma ingayi mina ngeke umbheka noma ngidlala ngingedwa ngoba ngiyayithanda ngibheka yena ngicabanga yena nje uthabe lekabi le yes kodwa ngicula ngaye nakazi ukuthi le ngoma imali naye yabona yena uthanda ingoma nje kaThandazani kanti impela ngikhuluma naye exactly ukangilwe futhi yabona so ngishoba ngithi izinto ezenzakalayo nje kuyenzeka impela nje I know futhi ayi futhi ngiyazi ngifundise njani manje kunemibuzo ewu3 sesiyikhulumile 3 questions kwenzeke ke sibe nemibuzo ewu3 mbukele kwenzeke #sabukela wena kwenzeke podcast these 3 questions just general questions kulawo 3 nje ibuzo oqala nesibili mawukuthi khona la ubona khona uyasala khona ayikhumalo edlula sibuze landelayo ayiyona inkinga ayiyona impoqo ukuthi uyiphendule kodwa ke ukuthi just check ukuthi inkabi yakwethu isivakashele ngempela yani yeah bye right ubala lolo question number 1 3 questions Thandazani emshisandla enkandla uma ukhona umehluko walamagama uzonginika uwachaza asho ukuthini mawungekho asizokwachaza soqhubela phambili ukulalela ukuzwa ukulalela ukuzwa kunamagama awu2 ukhona nomehluko mawungekho siyakuthi lo mbuzo olandelayo mawukhona uthini umehluko ngizozama ukuchaza futhi mabazi uchaza ukuthi ukhona umehluko ianswer oqala ukhona umehluko ukuthi ukulalela ukuzwa yes sichazela mina ngelami side ukulalela ukuthi njoba hleli manje sixoxa nje ungixoxela something ngizoyilalela anguzwa awungizwa ngisekhanga ngiqhubeka nawe njengoba nje bangithule ngikulalela njengoba nawe uthule nje ukuthi ungilalele mina ngizothi ukulalela ke lokho yeah yes kodwa ukuzwa mina ngizokuthatha njengokuthi engikutshele khona ukuzwile yini uyangithola engikutshele khona ukulalelile yini ungilalele asedlula wena uyahlupha wozala umunye futhi umbuzo mukole kwenzeke kuwena usichazele lapha kuma comments khona nomehluko okulalela uthini mawukhona ukuzwa kuthini khona mawukuthi khona mangekho futhi usitshela ukuthi ayakho icabanga nje lezinto lezi icabanga nje mase anawo umculi usithi masenza izinto kodwa ke lena ingificile nje sama ngazi bengenzani kodwa ngathi mangibheka ngathi yazi ukuthini siyadinga ukuyibheka kubantu le ukuthi futhi ngibade ngikhuluma nawe nje yeah ngathi hayi ukulalela uchazana nokuzwa funa siphe ukuthi khona nomehluko kodwa ke ususiphila ongangamandla akho kodwa phela umuntu mayizothi umuntu mabaso
Ayibuthi yavele Mabaso. Lalela. Mabasa ngifuneka apay attention. Ngimxoxele bese ngimbuza bese ngiqedile Mabaso yizwa. Mabaso uzwileni? Ebekade ngikuxoxela khona. Angithi bakade lalela. After ukulalela uzwileni? Asta simthethe umukelo kwenzeka. Okay. Decide. Khona ngiyabuza. Bese ngimnikeze i-answer already. Yeah. Uzosithethe wena right noma wrong. Yeah. Naye asinike. Okay, fine. Question number 2. Isaga sasifunde before uye ePitoli phela wena ufunde emakhaya. Yeah. Bahlangane phezulu, phansi bangamahele. Kusho ukuthini lokho? Bahlangane phezulu, phansi bangamahele. Kusuke kusho ukuthi anizwani, niyakhohlisana. Mina nginayo i-answer. Wena uphendula thina sonke. Bahlangane phezulu phansi bangamahele. Yes. Hey kusho ukuthi niya pretendana ngesilungu anibambisene anisiyo lento phela manihlangene futhi nihlangene from phansi niyophuma phezulu. So manivuleke phansi nihlangene phezulu kusho ukuthi khona lento engekho. Anibambisene. Yeah. Khona lapha nigejela khona ukuthi siya pretenda nje bahleli nawe nje lapho uthi how futhi. Sesiya pretendana njalo. Usufaka thina manje. Sengiyathi ngifuna ukwenza usibonela okay. Ukuthi nje bahlela mhlawumbe siplana ibusiness business nje basilenza ibusiness esilenza la. Yes. Sisenza la ibusiness mkabe masenze into 1 no 2 no 3 no 4 kanti wena uyazi ukuthi awukho nami deep. Wena mhlawumbe ufuna ukuzongisebenzisa nje ukufeza inhloso zakho ngami. So which means sihlangene phezulu asihlangene phansi. Mina ngihlangene phansi ngihlangene ngedwa. Asiphinda. Bahlangene ba. Yes. No not ukuthi uhlangene phezulu no bahlangene ba angithi kuzobe sekusho umuntu osibonayo mina nawe ukuthi asihlangene ngaleso sikhathi akuzokusho wena ngoba uwonkhohlisayo kuzobe kusho nangi Mabasa ukuthi ayi lezi insizwa lezi yazi uthandazana lokho eje ukuthi babamsene nokhumala kanti lutho khumala azakekho lapho uyamnyuza lo so which means mina nawe sihlangene phezulu phansi singamahele kodwa akusho wena kusho ukhumalo sibukayo sihlangene phezulu. Okay asimnike umbukeli thika lapho faka correct noma mawufaka unote sitshele phela wagcina ngokufaka unote right isile sibusa njengamanje uMisa uZulu yebo ekade sibusa ngaphambili uyise noma isile kade sibusa emva kwaMisa uZulu beku uMdlokombani isile uMdlokombani ubani uyise kaMdlokombani that question the last question uyise kaMdlokombani ubani ufuna umemezela about more than 5 people lapha abangasitshela ukuthi abafuna ukulekelela hayi ngeke sizobe sibone ngomile manje womile ufuna amanzi Kujubani for show lo phela senza khona ayi bese ngomile umile hayi uthi usenza ngakhona lokulekelelayo akufuneka umuntu ethi yalungisa one hayi lutho futhi hayi lutho kodwa ke usami bese ngiqala uqamba ama futhi hayi lutho hayi 3 questions bekuyilezo sikuphathele zona zedlulile yasithemba ukuthi usithokozele yiloko sikufisayo just ukuchecka nje ukuthi uhamba kanjani umono uthandazana lo sibhalela ingoma ejule kangaka ukuthi ngempela ujulile kodwa ke yena ngiyambona ukuthi ujulile uyayithanda into elulekile akayifunde efishane ufuna into azoyichaza wenaba ufuneka ujula akafuni ujula ufuna ukwazi ukuhlukana ufuna ukwazi ukuhlahlela inhlahlela yesihlahlela qadelele ungathi juqu ujaha uqeda hlahlela nje isitho nesitho sihlala ngononina ayakuthi yathanda ukunaba Kathatha ngithanda wenaba ngithanda ukuchaza yeah ngithanda ukuchaza uzoyathi sizobabuza this time ukuthi kwenaba onaba nokuchaza abangiyabona sengoba suthi ngihlakaniphile njalo yawendaba iquestion aqhamuka kanje ukuthi kodwa uhlakaniphile ngithi ukuhlakanipha khona ngoba usupick up something lesikhathi esincane kangaka wena usubona usuthola ithuba lokusebenza igap le khona hlakaniphile ngoba khona umuntu akacabanga lonto explain briefly yayibona ke msikhulumelana isingisi Kathi siqale ebhuti uthi phansi uthe kanjani kodwa ubusifaka phela abantu ufune babuye babone phela ukuthi makuwisingisi si right Tshela zani ufuna isingisi esingezukwazi ukusichaza manje uzozigcina ubuza imibuzo ngesingisi Afowethu babuye waze kwenzeka ake siyiphethe mntaka baba
sifika semsiphetheleni manje singifuna sicheck manje ukuthi ke mfethu phana umuntu omusha ngasekhaya umuntu obukele uthandazana useyichazile inkinga eyikhona emculweni nempilo yakhe yonke nje namancoko nakho konke but mfethu siyafisa ukuthi masiphuma sihamba siyozabalaza siphe mfethu sikwa sendlela mfethu usibheke mfethu ukuthi wena njengendoda imapha amagama njengobhuti omdala ongasipha wona njengoba izwe yalibona mfethu alilihle ladunguzela imisebenzi ayikho ayitholakala beside umuntu ongumculi kuphela but generally singabantu abasha ingqinamba sikhona siningi mina futhi uzongixelela yazi izinto eziningi zohlala ngizenza ngama example ngeingoma zami ngani yakwethu ukuthi ucula ngiyakubona ukuthi into kahlahle uphiwe kule futhi angibona amandla ayophelela kuwo ngibhala mina izinto ezenzakala emhlabeni khona ingoma yami ethi Nike mahle TikTok ethi wenkosi ngicela ukuhlakanipha yes kodwa angifuni ukuhlaniphela abanye abantu ngicela ukuhlaniphela impilo ukuze ngikhule uqedile so into engayisho mina umuntu akahlakaniphe kodwa akahlakaniphela impilo uyabo ukuze azokwazi ayikho into ngekuze ayikho impesa emhlabeni ongokuyiwine mawukwazi ukuhlaniphela impilo hayi uhlaniphela ukudropa abanye abantu ngoba angeke uzokhule yes so funda ukuzama ukuzenzela into yakho ngendlela okwazi ukuzenza nendlela okholelwa ngayo kuwena ukuthi wena kahle kahle la iyona into ongakhona ukwazi ukuphila ngayo uyangithola yes so ikho ngisho mina engakhuthaza ukuthi umuntu akangayeki bafethu ukuzama engakaphumeleli naye futhi enye ingoma yami leyo nawo uzophinda uthi hawu awungithola usungitholile so ikho ngisho ukuthi isikhathi esiningi mhlawumbe ngizogcina lokho ngigcila ngakuzo ngoba mina ngikhuluma ngeingoma ingoma yami lethi ngeke ngiyekuzama ngakaphumeleli ingoma yami nayo leyo so ikho ngisho ukuthi umuntu omusha futhi akangayeki ukuzama ngaphumeleli njengoba ngibeka ama albums nje sengizanga khohle ukuthi awu5 makodwa manje lokhu ngiphushile nathi okugcina ikhona sekuyiyona engazi ukuthi manje uyayibona kodwa kwakuphatha kabi kodwa lokho ukuthi ususebenzise kangaka kuniphatha kabi ngiyakubona mfethu ngiyakubona ususebenza kusizothi thina ekugcineni sithi hey yasebenza le kwena ngicasula into ephatha kabi ngani yami yodwa lakhumana casula ukuthi yazi kunezingoma zami enamadla kakhulu abantu abaningi abangazazi engibuza ukuthi izingoma kube kuthiwa zathola ithuba kwenzala uyayibona so isikhathi kodwa mngani yinto ezibona ngathi lokho ngiphatha kabi lento yiyo leyo nto ukuthi ngiyasha mana ngazi ukuthi leyanto ngaphinde ngibuyisele kanje asibuyele emuva iboneni phela nathi lento yakala khona cha ake sikhuthaze nabantu nje ukuthi bakujabulise ukuthi bahambe beingomeni zakho bayilandele ngoba lokho nakho ngoba kuzokukhokhela kuzoba ngcono uYouTube ukhokhe abantu bafotha abantu abahambe bodlala umculo wami eindaweni ezifanele kuma digital platforms ngoba sikhona futhi awukho lapha engakho umculo awukho lapha ongekho khona so kuzongilekelela kakhulu lokho ngoba kakhulu lento kazozo zama digital online izisilekelela kakhulu nje ama singama artist ngoba siyakhona ukuthola umncane yabo iqiniso lengimso so akufana nama CD bese silimaza kakhulu so lokho kuyasinceda kakhulu ngoba umuntu ongazi nje wena waqala nge-CD umdala ngomculo nama CD namaza khona endlini aduvile lapha yabona so yasilekelela kakhulu futhi indaba online afuthi qama le technology yasisiza ngoba imali yakhe iza nje kuwe ngoba injalo akho lapho uzothi khona ubone khona uma uyitholile ngoba kuyenzeka abanye abayitholi angifuni ukukhohlwa thazana before sibakhuthaza abantu beyinkundla zokuxhumana ngoba uzosipha namane lapho thola khona asikhumele ka Big Zulu impisa khona akusingaze isiye kude sikhulume lempi ka Big Zulu phela ngisayibona ukuthi ikhona nisazolwa noma uyasaba ukuthi uzokuhlasela insizwe yaseBrookville amanqinda noma uthi la Big Zulu la phela mina ngikhathi ngihlafaza no Big Zulu abantu abakhulele egoli le kuloko inkabi izokushaya inkabi ngegama nje oshaya bani phela uma qede isizulu ushaya amakhadi izozaza mazange zithola impumelelo yathi ledlukhulu lezo ayikhuluma manga ke lezo ibongo oyihlonile webodi ingalo lezi athi wena kahlahle ufuna ukushaya mina ubona ingalo zami zincane lezo ezakha zisho kahlahle nje nawe uyangicasula sekuthi akushaye kwa wena uzomosha thina zalimi so hayi futhi lokuzane kafishana nje futhi lokuzane ka Big Zulu no I challenge ngayi accept yabo kodwa ke kahle umnikazi wayo leya game ingakakhuzani ngoba I challenge ifikele kukhuzani nami challenge futhi ngayiphendula ngayibeka kuyindlamlenze so ngizothi kulele kuyona ukuthi idlulisa ugcina yes okwamanje ngisunderstand akusaphithizela mhlawumbe after zobe sisikhuluma ukuthi kuyapi kodwa nje uyamfuna phela kodwa ngiyakwathi uyamfuna hayi ngoni kakhulu ufike umshaya futhi hayi kahle wabuthi uyazi amanqindi asemakhaya awafana lawa hayi khona amanqindi amakhala mina ngithusa nje indaba yegoqo le vele kwisephansi ade ngwakisa amagoqo uyigoqo futhi uyigoqo la muntu usade ngimfike moyisa kakhulu akuseke yini kahle ningibuka ukuthi uBig Zulu yokushaya ngifishane nje kwethu uthini wena baba uza uBig Zulu uzomshaya lo muntu ukeke
hawu ngeke ngeke Uzomshaya cha kulungile nizema Africa sizoyilinda le cha nami ngiyaye futhi sekazi hayi challenge le futhi engakusho on challenge futhi on sola ukuthi kuphuma usuku hambe niyobethana ngambhalela uyakwazi khona ukujima mfowethu kuhloli phasithi mfowethu angithandi emshisandla inkanhla ibe nenkinga lapha nakuthinywa insimbi kuthiko kanje kashe manje ubona ngangifanele mina akazi woza sibona lapha sikulinganise ukubona ufika kahle ngeke ngiyise wena kuqala uphezulu azobona ukuthi uyawisala hayi akusenkinga la ihlupho lento futhi phela ukutrainer nje ulana umkhulu uDr 3 second utrainer kamnandi unzima kakhulu bakele izogqila azophinda akuninga nentelezi uzophinda kunentelezi imshaye ngo1 uzophinda kunene kodwa nje futhi hayi igame imnandi inhle ayiqhubeke namfuthu akunankinga nenkaba into engithandayo engingayisho mfuthu ku Big Zulu ngajabula kakhulu futhi ukubona ukuthi umculo wami usuhambe wafika kuye singakhohlwa phela Big Zulu futhi abantu sebebakhule kwi-industry yabo so uma ubona umculo wakho njengoba nguthandazana nje uveza uBig Zulu ukuthi ulayela kangakanani athi ingoma yami selalele 20 times lokho kusho ukukhulu kimi yabo ngoba so kuze kufike lapho kuze kufike indaba benza ama challenge nezibhakela lezi sesikhona kahle kahle isuke lapha ekutheni nancome umculo wami so ngingakukhohlwa ke nami ukubonga lokho ukuthi mfoka kunene la ukhona ngiyasalutha futhi kakhulu nobabili nokhuzani ngoba kungijabulisile mina lokho nomfoka Manqele wakuposta uyabona ipolitiki akuposta ngani mfoka Manqele wena wakuposta umfoka Manqele wangiposta usukhuluma la wayengibongisa kodwa phela ukuthi ngithi manje sengibonga izinto ezihlukene lezi zinto lezi kodwa phela ngifuna manje nami bese ungifaka lapho sekuthiwa niyamona uthandazana no umfoka Manqele unsizwa le insizwa wena kunzima kodwa kulomkhakha unzima kodwa nje asiphumeke lapho lithini iphepha lakho lapho wena kodwa ufuna ukungikhulumisa indaba iphepha lami lithi bhuti njengamanje sifuna ukwazi inkundla zokuxhumana la utholakala khona inamba yakho mawukuthi inamba mfethu siyesivulelele siyithi ukhiphe ka manager noma ukhiphe yakho noma because kuya sekuba inkinga sethi umuntu inamba yami abantu bayangifonela but it's up to you nenkundla zokuxhumana zonke bese mfethu usho umyalezo omkhulu wokunxenxa abantu abahambi bawulalela ingoma ngoba bengisenombuzo wehobosha ukuthi hobosha yilona ngabona liqala ukupost ingoma ingaka trend but lobo udlalo nebeni bengabazi ke mina but sesikhuluma ngelilanga basazodibana wena ungwakwethu angeke siyiqede zonke ngosuku but le hobosha ngiyafisa ukubona ukubambisana kwenu njengoba usho ukuthi nisuke kude but isikhathi asisavuma umntaka baba asingeneleyo ukuthi usephi into zakho zokuxhumana usiqhuquzele labantu mfethu ukuthi bakwazi ukulandela ukuyolanda umculo wakho baphinde futhi ke mfethu bakuqashe ngoba leyo ke iyakhokha kakhulu yokuqashwa futhi umuntu engayisho nje kumuntu olalele njengamanje i-broadcast yethu namhlanje yakwenza kwenzeke kanye kwethu ngingathi uthandazani mawufuna uthandazani noma ufuna ukwazi ngothandazani wakwaMncube enkandla umculo kaMaskandi sho uzomthola lapha ku Facebook ngine page ku Facebook ekuthandazani SA elikhula kahle kakhulu kulamalanga ke since ngenza kahle kuyonke poet phinde ngibe ne account lapha ku TikTok futhi uthandazani Mncube phinde ngibe ne account futhi ku Instagram Thandazani SA iphinde ngibe ne WhatsApp ukinamba nje ngithola lo WhatsApp uyama calls nama booking yonke into ithi number yakho ithi 079 08 76 374 okay awuhlala Thandazani ungamthola bese ke bafuthi ngiphinde ngicizela kakhulu nje ubusushile mfuthi ukuthi abahleli bemcimbi ngoba ngiyazi umculo wami banawo futhi bayawuzwa bayawulalela ngicela bafuthi ukuthi umani nenenzeni kwenzayo nimbiza uThandazani lo nimbiza ngesikole ezazoniperformela noma ezazovela kubantu abamthanda mina umculo mfuthi abantu bawuthanda kaniya kwethu so umsani bahle bemcimbi uncisha abantu into abayithandayo so ngipheni ithuba lokuvela kubantu abathanda into engiyenzayo ngoba uma ngaveza abantu abafana noThandazani ezintweni enzenzayo uyabulala umculo ngoba lo Thandazani ofika nento ehluke kangaka abantu abayithandayo uma ningamqashi kusasa kushuthi nje mina mangiphelwa into umculo wamfile kuphelile yebo so kanti uma ngikwazi ukuthi bangibize bangiqashe ngiyakwazi ukubeka lawo masente athi ngiyakwazi ngiphinde ngikwazi ungena e-studio ngiqhubeke nento ezophilisa abantu umculo mabaphilisa abantu awubadatsisi kuphela phinde baphilise ngani yakwethu sengiyachoma cha ngento ukhoma into yakho ukhoma kahle futhi ukhoma ngento yakho nawe ukhoma kahle futhi kunjalo kunjalo mfowethu ucabanga ukuthi you're one of the people abasibe ne interview emnandi kakhulu kuke kubenze interview abantu abatrendayo nokubathola abantu abaphezulu but ezikwenze kwenzeka ingadumeli isazabalaza rate us 10 out of 10 usirate abani ngeinterview overall yonke communication aid nawe siqala ukucontacta njalo no mfowethu ngizothi nje mina
nginikeza nje bafuthi 100 100% yazi nesizathu Ngani yakwethu. interview bafuthi bemnandi kakhulu Mfowethu. noma ngicishe ngakudoja nje usungivezele ezinye inhlangothi zakho bengingazazi kodwa ngiyayithanda ngienjoyile Sure. bemnandi bafuthi Mfowethu. nanokuthi ke into yazi ngithi 100% engipha wona ukuthi ningikhumbulile Mfowethu. lokho kimi kusho okukhulu ngoba eqinisweni njengoba nguthandazani nje lo mbona namhlanje futhi oqale ukuvela izolo kuyangijabulisa kakhulu mina ngiphi ithuba elikahle ukuthi ngikwazi ukuthi abantu lento izongisabalalisa kubantu abangangazi ngoba ngisho ukuthi ingoma zabantu bayazazi kodwa abangazi mina so namhlanje khona umuntu osezongibona angibuke live ukuthi awunayo lo thandazani lo insizwe so lo nase sisigole nazi isigole sikazolonke so lelo thuba kangikwazi ukuhlale ngalibonga futhi ngiyayibonga kakhulu ithuba engiphe lona nangelila futhi ngingadini nabanye abafowethu abenza kahle libanike lithuba inhla kakhulu into enenza usayithanda bafowethu hayi team izwileke madoda iye kungibuka kabi ngiyangibuka madoda siyanconya right futhi sibonga kakhulu qhawula kwethu uNkulunkulu siyabonga emshisandlo sisazokhuluma kakhulu ke mfowethu kahlahle nje uma kukhona umsebenzi noma ngabe yini ofuna ukuyenza sometimes nabacuthi abaphenduka noma sebenalo italent lokuhlela imicimbi njalo nje kuningi nayi impi sothanda ukuyiseka nayo yonke indlela so communicator nje la sikwazi khona ukubambana sikwazi ukuya phambili sibonga ifuthi ngethuba kakhulu siyathobeka kakhulu mfowethu ngoba hayi mfowethu umsebenzi wakho omkhulu kakhulu nathi siyabuka ukuthi eSouth Africa ngempela ibambe iqhawe lapha inenhlanhla kakhulu hayi futhi nenhlahla nje ngisilongo ngisaphila futhi hayi kuzokwenzeka konke nje valelisa ngane yakwethu akuyeke siqhele bafowethu cha ngeke kuphele ake siphuthume umpuquzeko futhi sona abantu sesoshaya sidume ngazo manje sasibaningi sawukhalisa abantu hey wasikhalisa sesidaka uzokhalisa uzothi ukhalisa ekubeyidakele bahle kakhulu yazi ukuthi ayikho into emnanje okhaludakile ayikho into nje okhaldakiwe emnandi ukhaldakiwe nyembezi zishisa mnandi kanjani zehla mnandi zehlela so bafuthi kulungile siyabonga sabonga kakhulu sabonga thank you so much sabonga bafethu uncokola ke kuphela thank you kwenzeke